Ngithanda ukudlula nje ngoba sesidlulele isikhathi sabile. Kodwa sothatha loku4 nje sivale. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Levi number 19 verse 31 amfunde. Ncwadi kaLeviticus Ya ingale ngakuNumbers 19:31. yebo. Ningaphendukeli kwabanamadlozi nabathakathi. Ningabafuni ukuba ngcoliswe yibo. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Awuphinde singezinjani. Ningaphendukeli kwabanamadlozi nabathakathi. Ningabafuni ukuba ningcoliswe yibo. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Uyayizwa le ukuthi ayina amen. Wena njengoba wathola umusa wasindiswa. Ungasalokotha uphendukele kubathakathi nakwabanamahluzi. Uanti wami nomalume omdala ufuna uphendukele kubuso kholo. Niyangizwa? Enzelwe izinto usindisile. Isizathu ulwazi alukho. Niyangizwa? Akanalo ulwazi yakuforce uzugcina usuthola iqalekise ezingenasidingo. Nilalele. Bakhona abasakwayo. Uthola ini? Isidingo sinjani? Asike isidingo sokuthi uphendukele kubo. Into ngisho ufile. Amen. Angithi unjani? Wena unjani? Uyabona ukuthi manje lezi zinto ezimbili ayikwazi ukuhlangana. Ophila unofile ubahlukene. Awukwazi ukufuna ukuphila kwakho ofile. Hallelujah. Lapha sizokhuluma la baningi abazalwane. Angithi awukwazi ukufuna ukuphila kwakho uphila umuntu onjani ofile. Niyangizwa bakhona. Bakhona abazalwane. Hallelujah. Unjani lo muntu? Ofile. Akekho. Delile. Manje ke kuyasilimaza kakhulu ukuthi ezinye izinto ufase ikhulume ngoba ufase imchaze mayifike. Yebo ngo. Angithi kusho uJehova ukuthi nguJehova uNkulunkulu wakho. Ungayi kwabafile ukusho mina ukuthi akafi. Ngamvumela ukuthi akabe njani. Akayi emsebenzini na usebenzisa sasenyameni. Nawe isebenzo wakho usasenya ngoba nawe uzofa. Kuyezwakala akekho kufanele akukhonze usufile. Sikhonza uJehova ophila. Bakhona abasabona. Asimkhonza umuntu esefile. Sikhonza uJehova ophila. Jesus. Ambuze nje inja yakwakho. Yambona uSport lo lapha umbophe ngeketana. Uma sefile umeze njani? Awungumgodi umqhube khona. Uphinde uhambe futhi uthi akavuka zokhonkoda. Angithi uphelile. Manje yini ukwenza singathi kwehlukene? Ngoba njengoba lithi iBhayibheli umuntu odlula ukuthi ufile. Lize lithi iBhayibheli kumshumayeli ingcono ingonyama efileyo. Yebo. Ingcono ini? Uyathuka kancane kunomuntu ofile. Ngoba lo uphelile. Ingonyama uthi ingonyama le. Nesekhona. Mama ufile uphelile. Nikhona bangcwele. Izinto ezinjengalezo njengabazalwane niqonde lapho ukuthi ezinye zingakulimaza. Okusadinga ukuthi sidlule la size sibheke ukuthi uma umuntu esefile omunye uloku umphupha nje. Umenze njani? Ukuthi uyamphupha kusho ukuthi mkhonza. Niyangizwa? Uzomphupha vele kade uhlala naye. Angithi uzalwe uye, wakhuliswa uye. Yikho ke kunevesi elithi amehlo ami asekuye yena kasekho. Oh yes. Amehlo asekuye. Bakhona abazalwane.
vele lamehlo akho njengoba sekusele engqondweni. Umuntu mayefa kahambe usale Engqondweni. asale emehlweni akho. Uyamazi ukuthi ade edlala egqokane ekhuluma kanjani. Manje ngeke wenze ungampuphi. Lifunde leli verse. Hallelujah. Job 7 verse number 8. Job 7 verse 8. Yeah. Iso longibonayo alisayi kungibuka. Amehlo akho esekimi angisekho. Amehlo amanjani? Akho esekimi Lalela. angisekho. Lo khulunywa ngaye wena umbonayo nithi? Uyamazi futhi ne? Amehlo akho asekuye. Yena kanjani? Ngathi akusokelela. Inkinga amehlo asekuye. Ayaphela amehlo umuntu oshonile. Ayanama? Nenqondo ayipheli. Uyamcabanga noma uyakholwa noma ukholwa. Yes. Kufanele umbuke. Umcabango umuzwa ngathi uyakhwehlela. Uzumbone edlula la. Akasekho. Bakhona abazalwana ake senjani? Kodwa amehlo akho kuye. Yikho ke manje uthola ukuthi njengoba umphupha nje kuyoze kufike naleli verse elithi uyodinga ethulambili. Unjani? Ake sikhulume ke kuya kimi ushona uphakamise nje. Njengoba ngimngcwabile ngizomfunza njani? Cha sikhulumeni. Ngizomenze njani? Unjani? Into elamba ngithi sifake enhlabathini. Umoya nona ulambi. Angiphinde. Usiyami. Ngisho umoya unesisu na. Angithi awusekho. Manje uzodlisa kanjani inyama? Othi niphathele. Jesus. Ngithi mina umoya uzowudlisa njani inkomo yonke. Okulambile phezulu. Cela ningiphendule. Woza wena mfana nemic. Woza mfana nemic shesha man. Ufuna ningiphendule la. Inkomo yonke yomuntu ofile. Aningitshele ukhona omangitshela uma uzodlisa njani. Khuluma. Nekwenze njani? Mama, ungakhuluma? Kwenze njani umoya? Ngathabakezwa lapha. Andisiyokhuluma. Cela ungiphendule la. Inyama ifile le. Mawuza kimi uthi ngilambile ngifuna udrinki ngikunika ngokula uzofika inyama. Awusekho ke makuthiwa usekho inyama le idliwa inhlabathi. Umoya ubuyele lapha owavela manje mawuthulambile ngenza kanjani? Phakamisa isandla umtshela. Siphakamisa isandla. Nasi yagijima kulo. Asho ukuthi umoya udliswa njani. Khuluma kakhulu mama umtshela ukuthi umoya unjani. Amoya ngeke usawunika ukudla ngoba sewungaphansi komhlaba. Ngeke usakhona ukudla. Noma ungeza kimi ebusuku uthi ulambile. Ayikho into ezokunika yona. Manje uyavumelana eBhayibheli Yebo. lokuthi singaphendukele kwabantu asilibukele livesi elithi idlozi yini. Usiyami.
liyini ngoba kunezinto ezinye esiyikhuluma singayibonanga sayiphatha ngesandla. Liyini funda amakhosi okuqala chapter 22 verse 21. Ngithe kulena mawunenkinga uphakamise isandla sikhona eBhayibheli. Babudlamini uyayizwa lezikhona. Ngimelena lento ukuthi asikwazi ukuhlaba inkomo uthiwa umoya uthulamba. Kanjani uzodlisa kanjani ngoba ubambile? Uzawudlisa ngokubhelela. Kunomkhuba wokubhelela xa udlisile lemali. Uthatha ibranti phaa esiXhoseni uyigalele phansi udlisa lo muntu. Uyambhelela zange all of your life zange kwadlele phansi. Uthini omunye khulumani madoda nathula nje. Madoda khulumani siyaphuthuma nesikhathi asikho. Kuyashesha funa sikhulume ngiyeza kuwe. Uyamuzwa ukuthi uthini ubaba uFrans uthi uphethwe kwedelelo. Kwathi uMamhlongo esekudala washona khona omunye umfana wakithi wathi uMamhlongo ulambile umile. Lo muntu wathi akawuthe mgologo nekhokhi. Uma ke seyothenga lento useyake lo muntu uzophuzisa umama. Uthatha lokutshwala ukudibha phansi enhlabathini. Nekhokho idibha kuphi? Ngithi manje ngoba nalapha akekho ethuneni lakhe. Manje uyamsuke niyayizwa lento. Amen. Ilento eshoyo iBhayibheli. Lokuthi kwamemeza indaba edida abantu ukuthi uSawuli noSamuel nesamiso. uSamuel wangcwatshwa kwelinye izwe eRama. Amen. Isangoma sathatha uSawule sana eNidoni. Uma sifika lapha uyafika ukuthi uzocela ngoba uNkulunkulu engasamphenduli. Ukuthi manje ngifuna umuntu ezomphendula uNkulunkulu akamphenduli. Ngakho ngize kuwe ngoba wena unomoya obudlozi. Ngitshela inkinga zami namaFilistini bulala. Wayesethi ke lo onomoya obudlozi ufuna ukukhuphulele bani? Ake ngilinganise nje. iEnidoni noma kuyizifunde ezehlukene kodwa ngilinganise iEnidoni iseCape Town. uSamuel ungcwatshwe. Uma sengiyake kulo muntu oseCape Town ngiyokhuluma naye uthi uzomkhuphulela lo engimfunayo owangcwatshwe eGauteng. Uzokhuphuka ekuse mayifika lapha uyambuza ke uthi ngikhuphulele bani, uyamtshela ukuthi ngikhuphulele uSamuel. Uyaheyisa kushisa impepho uthi hey yo besiyabuza ke ukuthi manje ubona bani usho lo philani. Uthi ngibona ixhegu liphuma emhlaba. Uthi lifana nobani? Uthi inkinga liyimbozi. Kusho iBhayibheli la inkinga liyimbo. Useyacabanga ukuthi uSamuel engimfunayo. Uyacabanga ukuthi iyafana ke nalenda ukuthi sidlisa umoya ngoba siyacabangela. Ngithe asingadluli kule ndawana asilibuki idlozi ukuthi liyini. Funda Amakhosi okuqala 1 Kings chapter 22 verse 21. Kwavela umoya wema phambi kwaJehova. Lalela asikhulume lapha kuze bese ukuthi uvela nje kwenze njani. Qala lapha verse number 18, 19, 20. Yayisithi inkosi yakwaIsrael kuJoshafati, angishongo yini kuwe ukuthi akayi prophet okuhle ngami
ngokubi kuphela. uMikhaya wathi ngaloko ngizwa izwi likaJehova lokuthi ngamona uJehova ehlezi esihlalweni sakhe sobukhosi nebandla lonke lasezulwini limi ngakuye ngokwesokunene sakhe nangakwesokhohlo sakhe. uJehova wathi ngubani kuye u-Ahabi ukuba enyuke afele eRamothi Gilead na? Nale ngifuna wazila ukuthi u-Ahabi uxabene noJehova niyangizwa? Uxabene nobani? Ngenxa uthatha uJezebeli oyisangoma mthakathi. Wamthatha wamfaka endlini kaJehova. Manje uJezebeli mayifika la ufuna ukushita bonke laba bantu babe nama-agent akhe. Niyangizwa? Yinto ekhona namhlanje ukuthi uma usuku uye ekhaya bafuna ukukushita ukhonza umuntu ofile. Uyezwakala? Ukhonza umuntu onjani? Manje-ke lapha-ke uthi-ke uJehova nangu Ahabi kade eyinceku yami. Manje usenze nje nizokwenze njani umuntu uzafe ngoba manje ufele indlela ukuthi uye ukushumayela wasapota inkosikazi yakhe. Sekuthi-ke manje mayebheka kuzo zonke iy'nceku namakhosi watholakala ukuthi noMikhaya ukuthi ayingeke ngimbulale. Kwase kuvela novela yini ongazange ukutshelwe awufunde ya kwavela umoya wema phambi kaJehova wathi mina ngiyakuyenga. uthi moya uthi mina funda ngiyakuyenga. uJehova wathi kuye ngantoni na? wathi ngiyakuphuma ngibe ngumoya wamanga emilonyeni yabaprofeti bakhe bonke. Ngizwa manje. uyophuma beyini umoya wamanga. lalela uyawuzwa lo muntu singahlehla na uzukubona ukuthi ubani lo muntu. Uyedwa umuntu ovunyelwe ukuthi akayizulwini hayi umuntu ofile. Ngizweni hayi umuntu onjani. Ngifuna ubambe kahle ningathi kushomeni. Funda isambulo 12 qala verse 9. Sibeka lo moya onelungelo lokuthi njalo ayongaphambi kaJehova. Sanibona nise right? Andikhuleka lento esikhuluma ngayo. Kodwa amadoda athule. Hayi amadoda kanjani? Angithandi kahle makhulumile laba amadoda athula jithi. Funda 12, 9, 10, 11. Sibeka umoya njalo sibeka bani? Oya kuJehova ukuthi ubani igama lakhe. Funda. wayesephonswa phansi udrago omkhulu, inyoka endala ethiwa umhlebi noSathane. Ubonzaphi? Phansi. Udrago ngana. Igama lakhe kuthiwa ubani? Inyoka endala umhlebi noSathane. Umhlebi nobani? noSathane. Uhleba bani? Funda. Oduka isizwe lonke waphonswa phansi emhlabeni, nengelosi zakhe zaphonswa kanye naye. Ngase ngizwa izwi elikhulu ezulwini lithi kalokhu insindiso namandla nobukhosi ngokaNkulunkulu wethu nomuso ngokaKristu wakhe, ngokuba uphonswe phansi ummangaleli wabazalwane bethu obamangalelayo phambi kaNkulunkulu wethu imini nosuku. Usuyawuzwa-ke lo moya onelungelo lokuya kuJehova umangalela abasana. Ubani igama lakho? Khulumani igama lalo moya ubani? Umhlebi wabazalwane ubani? Lo moya kuJehova wathi ngizomhlula u-Ahabi ubani? Ningaphathwa ngamazwi. Uthe mina ngamenze njani? Angithi umangalela uJehova njengoba emangalela u-Ahabi uyabuyeka yini wena?
imini nobusuku. Ulele nje uyanqapha uyakumangalela. Unezondo khona ungamfuni ukwenze njani? Yona nje umthandazo uneqhube elide akahluphi. Uvela kuJehova athi uyambona lo ukubangela umsindi. Akwazi ukuthandaza esonto sibantu. Kuyazwakala. Lezi zinto kufanele zikusize ukuthi uma wenza into ungacabanga ukuthi iphelela kuwe. Ukhona ukulandela usathanda balethe iBhayibheli usendaweni zonke. Inhliziyo yomuntu yonke uyiphethe nesandla. Wenza lento uJehova niyamizwa. uJehova uthi wonke umuntu ophila inhliziyo uyiphethe ngani? Nemicabango uyiphethe ngani? Nikhona. Jesus. Useyothola lo moya ukuthi ubani? Wathi niyophuma ngoba niyazi ukuthi abantu bathanda ukuhlola. Nizophuma ngibe umoya wamanga emlonyeni wabaprofeti bamanga kuze kube namhlanje. Udlisa umoya nje awuzenzi. Uhlolile. Wathi basa uhambile ukuhlola kathathu. Wathi ubaba omkhulu ulambile. Noma wakho senjani? Badinga ukudla kuwe. Uyayizwa? Njobe ufuna ukudla manje le ndaba ukuthi uzokudlisa kanjani? Umoya. Ufuna inkomo. Uzoyidla kanjani? Akudliye. Mama ufuna yini? Ufuna inyama. Notshwala. Wesinkomo yonke. Yabona moya ethelela. Idliwa yinkomo. Ngithi ngingani ukuthi ngizodla inkomo yonke. Inkomo notshwala. Ngazange ngidle ngisaphila. Angidli isikhathi elincane ngisuthi. Inkomo yonke. Ayinangqele. Hayi Nkosi yami, inkomo ayiyadla-ke nalomo. Bakhona abazalwane. No. Babumntaba ukhuluma. Wezwa lo Jesu. Ngithi mina nakho umoya kuthiwa ulambile ufuna suni ukudla. Umnikazi wawo akasekwa yilapho. Manje baba kaMntambo ufuna inkomo. Ukudla yona. Inkomo yonke. Lonke ngingazange akushiyele yona kwayena kuqala. Wahambe ngenankomo, wahambe lambile, ngangakufundisa esikolweni. Manje sowufile azothi ufuna inkomo kodwa washiya inkomo yakho nengenayo. So wena ke mawuzomnika inkomo angazange ayishiye yena, washiye mina nenkukhu. Kodwa wena sekumele ufunele inkomo kusho ukuthi niyagula nobabili ekhaya. Amen. Uyezwakala lapho. Sikhuluma le ndaba mali ungaphendukeli kubo. Akuthi sibonile ukuthi kuthiwa ukhona indlozi nje umoya. Hayi owakini wakho. Umoya lo. Obizwa ngedlozi. Umuntu wakini ofile uyalapha asebenzele akasili idlozi. Uyezwakala? Umfile ungenaNkulunkulu uyiswa eHades. Lapho ugcinwa Nkosi. Funda 1 Peter. Funda 1 Peter chapter 3 verse number 19 no 20. Sibheke ukuthi abafa bengalaleli bayiswaphi. 1 Peter 3. Ngoba naye uKristu wahlupheka kwaba kanye nezono olungileyo ngenxa bangalungile. Uba sise uNkulunkulu ebulawa enyameni lephiliswe emoyeni. Ehamba ngawo ukushumayeza omoya abasekuboshweni. Abanjani? Abasekuboshweni. Funda. Abakade bengalaleli
lapho ubekezela kaNkulunkulu kubalindele ey'nsukwini zikaNowa umkhumbuzo sakini. Lalela labo bantu bengalaleli ngesikhathi sika bagwetshiwe nje baboshiwe. Icala labo lisazothethwa. Akusiyena u-2000 back. Iminyaka engabali. Emfakaza Mcolo niyangizwa. Iminyaka enjani? Yonke leyo mphefumulo ifakwe ebhodweni. Igwetshiwe high days. Kuyezwakala. Ayinalungelo lokuya kuJehova kuyothi hayi nginenkinga kufanele ngihambe ngiye emhlabeni ngilambile. Baboshiwe abantu abafa bengakhona. Mawufunga khona ugcinwe endaweni eyodwa. Nikhona bazalwane. Asikho isidingo sokuthi ubonane nengane yakho la. Ngoba lapha kuleli bhodlela elifaka isisi somlilo. Nanokuthi uyobona nomyeni wakho umuntu isiwegula nje. Ngcono ngife uyobona noGumede umyeni wami uyagula ekhaya. Awugumede wambona la. Akogumede Nkosi. Funda Luka 16 qala ku-19. So ikhuluma ngelinye ilanga. Luka 16:19. Yebo. Isiqebi noLazaro. Kwakukhona umuntu othile onothileyo. Owayegqoke izibubende nezeline nelihle. Ezijabulisa imihla ngemihla eTamasa. yebo Kwakukhona futhi ophofothile uLazaro igama lakhe. Owayelahliwe ngasezinyaweni zakhe egcwele izilonda. Enqanela ukusuthiswa ngemvuthuluka ewetafuleni lesicebi. Yebo, weza nezinja zamkhotha izilonda. Kwase kuthi wafa ompofu. yebo Wathwalwa izingelosi. Yeah. Wasiwe esifubeni sika-Abrahama. Nesicebi safa. Oh. Samelwa. yebo Sesise-Hades. Saphakamisa amehlaso. Sisebuhlungwini. yebo Lalela. yebo Angithi beTamasa emhlabeni. Uma efa inyama yakhe ayiswe eCrystal Park. Yena wambekwa. Waya ebuhlungu. Ifuna kucace kahle la. Inyama idlulile ebuhlungwini bayo. Yambelwa isithu. yebo Yena la iqala phansi ubuhlungu. Ngiyangizwa. Uqala ini futhi? Ngophela mawufunga kholwa ushayiswa imoto uthi yayi. Uthi nya ibe suqala ubuhlungu number 2. Kuyezwakala? Lokho kushayiswa imoto noma bakudutshulwa ngesibhamu lokho buhlungu ubuzwa isikhashana. Kodwa lokho kungale ubuzwa inguna pha. Niyangizwa? Funda. Sesise-Hades. Saphakamisa amehlaso. Sisebuhlungwini. Sabona u-Abrahama ekude. NoLazaro esesifubeni sakhe. Yeah. Samemeza. Sathi Sathi baba Abrahama ngawubele. Uthuma uLazaro. Agcobhoza isihloko somunwe wakhe emanzini. Aphozise ulimi lwami ngoba ngiyahlushwa kuleli langa. ungakhohlwa kathi Damase emhlabeni. Uma sengale usesebuhlungu. Uyabona ukuthi sengathi uyaphambana kancane. Njobe sela ngabini mayifuna iconsi. Liyomenza. Vele musenkingeni uye kucinge nemoto phezulu. Laba ke bantshontshela imoto njengami nje imoto uyicinga naseFront. Ngisho imoto ingaka uyicinga. Akwazi ucinga imoto itshontshiwe. Manje ke nalo mfo uyezwakala. Ngenxa yobuhlungu
uyithole manje esefuna ukuphila la ungekho akasazi ukuthi ngilethele ujeke ufuna inkosi job usela nabini yokwenzana uthi uAbraham futhi kepha Abrahama wathi indodana khumbula ukuba wamkela okuhle kwakho sesekuphileni noLazaro kanjalo kubi kodwa manje uyaduduzwa yena lapha wena uyahlushwa wena njani wena uyahlushwa funda nangaphezu kwakho konke lokho kubekiwe umhosho omkhulu phakathi kwethu nani ukuba bafuna ukusuka lapha baye kini bangekwenza naba lapho bangaweleli kithi lalela ngifuna ukuzwe la le ndawana yomhosho ukuthi abakholwayo abakwazi ukuxhawulana nabangakholwa uhlukanisi noma ngabe uyathanda ukuyakhona nalo uyathanda ukuza kini akuzeki ababonani lona wenzelwe wena angiphinda kanjani lo wenzelwe wena usele mhla angithi uyazi ukuthi nensindiso ifuna kuAbraham niyangizwa wakwasindisa abantu uAbraham uyezwakala uyifuna endaweni la ingafuna khona funda sase sithi njalo ngiyakucela baba ukuba umthumele endlini kababa ngoba nginabafowethu abayisihlanu ukuze afakaze kubo bangezi nabo kule ndawo yobuhlungu baba-ke loya moya wesicebi ucela ukuthi uAbraham avuse umuntu ofile Okay. ezemhlabeni akabuyi ngani yena Yeah, okay. Oh yeah. Kufanele ibuyele. Asibuyele bantwini bakibo. Uyabona akafuna ukuzwa ukuthi ngakithi sibanga kufuna abakubo. Oh yeah, ufuna abakubo nje. Ucela ukuthi nisizeni ningene endlini yakithi. Ningayi kwaNisto. Nisize endlini yasekhaya. Bangeze la ebuhlungu. Na umbuzo. Yeah. Yini angayizeli mayelambile. Mina ngasizeli. Wathumela nje yini ekwenza ukuthi ungezikini kanti ubani lozakini ngamaphupho ngoba nangu lo uyathumela ayithi umbonile umama fika yebo phela yebo kanti uyazi ukuthi umuntu osengale akasenasabelo ngapha so lifunda le verse kanti ubani loze kuwe gqoka umama wakho ubani lo bekade umama wakho ya uzwile ukuthi kwavela yini okay hey boss Jesus bakhona bazalwane yes Lord uthini uAbraham funda ke Abraham wathi banomose nabaprofeti mabezwe bona sathi ke qha baba Abraham kodwa uma kusuka umuntu kwabafileyo aye kubo bayaphinda uma kunjani uyabona usenkingeni lo ukuthi ongcono kusuka umuntu kwabanjani qedela wena sithandaze ngenxa esikasazoyikhuluma la kepha wathi kusokuma bengalalela uMose nabaprofeti ngabayivunyiswa noma kuvuka umuntu kwabafileyo noma wavuka njani nawe ngekuvume nje uma ungafika umama wakho baba usuka lapho umfice ehlele edanini lo hayi nangajabula mina mama umama wakho yamazi umfice kuphi ehlela umuntu anojwa uwe uyamfica
kuhlelini nabaleka impela ushiye phansi igwama uyabona umuntu uthi uyasalana ukuthi akho umuntu oyovuka la kwabafile ayoshumayisa abaphilayo ngeke bavume futhi ngeke uzulalela kodwa makusho umthandazi ngephuphu yalalela uyabona shinto eningi laphisela amavesi awu-28 sizoyikhuluma le ndaba sizoyenze njani idinga ukukhulunywa le ndaba funa siyilungise size sibheke nala esihlaba khona iy'nkomo kulezo nkomo siyihlabela bani uyezwakala sihlaba imbuzi sipheke utshwala lobo tshwala obabani akithi benziwe uwe kuphekwa uwe kuphuzwe ubani yilaba labaphilayo kunombuzo uthi mayisihlatshiwe inkomo ukuthi uyilale emsamo bese siyavuka ekuseni sibheke zonke izinto akho nesodwa esisile kodwa kuthiwa ngiyabaphansi akithi ukhona ongasho ukuthi hayi mina sayivuka impela umlenze nomkhono ongekho ezoyichaza cha ungashanga veza umuntu athi mina kwenzeke ekhaya wathi ngo-1 sabona umlilo usubasiwa amabhodo amakhulu sekufika abadala bayapheka bayaya bakhona bazali akekho ngakhuluma ukuthi izikho lelo libasayo kukhona abadala bafike babaselinye eceleni ungayikhohlwe le ndaba kwavela ini ngenxa yesikhathi valibhayibheli kuyasiza kodwa lokhu Thank you, Jesus. sishiye nje okuningi la kusele 28 verse ngenxa yesikhathi umsebenzi mningi My Jesus. bamini uyinkosi yezulu